Umlandeli kaKhuzani usefake omunye umlisa endleleni obezama ukubhixa igama laKhuzani alenze libe limbi. Lo mlisa uthe umcebo kaKhuzani ayindondo aseke ayiwina kanye nama-competition akawinayo, uKhuzani uyawagwazela. Lo mlisa yamthinta le post. Lo mlandeli kaKhuzani amnyanyisile amazwi ade eshiwo yilo mlisa ngegama likaKhuzani, naye waseshiya amazwi futhi ashaqqisayo abheke kulo mlisa ozama ubhixa igama laKhuzani. uKhuzani uneyindondo enqwaba kodwa lezi ndondo ngezobugebengu kumanje uyabona khona abazali obona laba bayoyithathisa ingane zabo masebebadala uma ukuthi ziyaphazamiseka empilweni, amaphuphazo awafezeki njengoba zayicabangile zisakhula. Ngilalela inkulumo yabhuti, yabona inkulumo nje ayakhe ilimaza ilegacy yomuntu. Ukuhluleka noma lapho kuyahluleka. NoKhuzani kade ehluleka bemshayo ojeze ekhulu, kodwa akazi athi bagwazile. Yabo, ngoba kusuke kungesona isikhathi sakhe sokuthi awine leso sikhathi. Emebhala ehlenyiwa njalo incenga abalandeli bathenga amathikithi, yethuna esidini poster njalo, kodwa yena egqugquzela abalandeli bathenga amathikithi. Bethenga amathikithi bemvotele ukuthi ugwazile. Awusemdala.